yabona fana nazi ukuthi le ntombazane lena ekuthiwa ihlukanisa unyaka, le ntombazane umhlohlo lona fana nazi ukuthi into wrong la akukho ukuhlukanisa kwakho unyaka intshebe omthembu. Ngithi mina akusiwenkala sikhuluma ngomculo la, akusiwenkwala. Ngithi mina into wrong la yokuthi le ntombazane ingene kanjani kwi-top 10 yileyo i-corruption. Ilapho-ke i-corruption ayikho ekutheni ihlukanisa unyaka, ngoba kwakufanele abantu bekhalaze ngalesikhathi inominatwa ibisishise ziphi khotha le ntombazane kubika ziyohlukanisa unyaka lapho, kodwa ngoba ithunywe uNkulunkulu ukuzoqedela lo mdikizo osele lapho ukhosini, into efile vele, dead and buried. So therefore we are living in the fourth industrial revolution. That thing can never elevate anymore. It's dead.